ngibingelela uMpostoli Faith egameni likaKristu Jesu Kristu. Amen. Ngibingelela abafundisi bonke, obaba, omama, abantu abasha, ingane zombuso egameni likaKristu Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngiyakholwa bazalwane isibisiwe nathanda kakhulu Jesu. Amen. Igama lenguSipho wawamadisi Sibongo, Inkosi yamenzela umusa ngelelanga ngakholwa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wangasikhona ukuhlakanipha ngokwazi kwakho, kodwa kwangumusa uNkulunkulu amenzela wona. Amen. Isikhathi esihambe kakhulu, ngiyafisa ukuthi siqonde ezwini likaNkulunkulu. Amen. Umsebenzi wami mncane kakhulu bazalwane engizowenza la, akusikhona ukuthi ngize ukuzoshumayela. Amen. Kodwa-ke kunento encane engithaswe iyona ukuba ngizoyenza phambi kwabazalwane. Amen. Ngiyaphinda-ke bazalwane, umsebenzi wami mncane kakhulu, ngiyafisa ukuqonda nje kuleyo ndawo ukuze sizokwazi ukuthi sithole lento uNkulunkulu asibekele yona namhlanje. Amen. Hallelujah. Okwami nje ukudlula kulento uNkulunkulu athi angibeke phambi kwebandla. Amen. Jesus. Ngiyacela ke sithathe amabhayibheli ethu thina sonke, na awasemafonini akahle nawo angasetshenziswa. Awu. Amen. Sibheke incwadi kaJoel chapter 2 egameni likaJesu. Incwadi kaJoel chapter 2 verse 15. Singafunda Apostoli masutholile egameni likaJesu. Joel chapter 2 verse 15. Bethani icilongo eSiyoni, ningcwelise ukuzila ukudla, nibize umhlangano. Buthani abantu, ningcwelise ibandla, niqoqe abadala, nibuthe izingane nabacelayo. Umyeni makaphume ekamelweni lakhe, nomakoti emgoqweni wakhe. Abapristi, izikhonzi zikaJehova, mabakhale phakathi kompheme ne-altare, bathi, hawukela abantu bakho Jehova, unganikeli isabelo sakho sibe yinhlamba, ukuze abezizwe bababhinqe. Yini ukuba basho phakathi kwabantu bathi, uphi uNkulunkulu wabo na? Izwi lakho liyaphila uNkulunkulu wethu, yilo leli nalo uNkulunkulu wethu onamandla onke. Livela kuwe lahle eshulwe emlonyeni wakho. uNkulunkulu wethu onamandla onke laphumuselwa, livela kuwe lalotshwa. Litshela kambe lilotshwa belivela emlonyeni wakho, ligcwele amandla futhi lilungele ukukwenza lokho okusho ngalo. Siyabonga Baba ukuthi balizwa basendulo kwenzeka labelalela nathi sikuthi sibe phambi kwalo ukuba silizwe. Inhliziyo yethu ilungele ukulenza, mawubonga udunyiswe ngalo ngoKristu Inkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Siyabonga Apostoli Faith usifundele egameni likaJesu. Amen. Ngicela bazalwane la sisizane. Amen. Injongo ukuba sikhule kuyazi inkosi. Amen. Siphinde futhi sikwazi nokuqonda indlela zikaNkulunkulu zonke ngokupheleleyo. Ngiyazi bazalwane umthetho womfushane ngiyamthembisa ngizoba mfushane ngempela. Amen. La esifunda khona
lithi izwi likaNkulunkulu bethana icilongo eSiyoni. Awu amen. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu akubethwe icilongo eSiyoni. Njalo uNkulunkulu ekhuluma ngizama ukutshala into ethi awube no why. So every time uma kukhona into efundwayo wena thwa wothi ngoba lithi izwi likaNkulunkulu bethani icilongo eSiyoni. Why? Jesus. Why ukhona nongam extender angabuzi ukuthi libethelwana kuphela kodwa abe nento ethi why eSiyoni. Kuzo zonke indawo ezikhona uNkulunkulu why wakhetha ukuthi icilongo libethwe eSiyoni. Ngenzela kube lula ukukhonza lokufishane engifisa ukuthi ngidlulise. Amen. Jesus. iBhayibheli linencwadi ezu-66. iBhayibheli ngokubhalwa lihlukene kabili. Line-Old Testament, iBhayibheli line-New Testament. I-Old Testament inencwadi ezu-39, i-New Testament inencwadi ezu-27. Kuqala iTestamenti lokuqala lesibiza kuthiwa i-Old Testament. Before it was an Old Testament, lali-New Testament. Ngaleso sikhathi. Jesus. No. Aya. Oh. Uma i-New Testament idlulelwa isikhathi sayo ibizwa ngokuthi i-Old Testament. Jesus. Sisesiyona Jesus. Awu kusiya. ngiyafisa uGcobo kaMamfelo uvelathi asake ngiyonke ethi hallelujah. Manje thina funa sithi nikhona sibe respond. The Old Testament was once a New Testament. Jesus. But uma kuhamba isikhathi the New Testament yaba i-Old Testament. Then uma seyindala le kubizwa ukuthi kube khona entsha. Then in the New Testament there is coming a time when New Testament will be an Old Testament. Uyazi ukuthi into ezokwenza iTestament elisha libe edala i-rapture. Umibandla lihlwithwa suke siya tshwana nesilungu siya transcend. Yes. Uma si-transcenda siyongena kwelisha. Awusuka batho. Izina. Siya kwiTestament elisha
iqiniso mayelana kaJesu. Umukholwa alusindiswa ufikele encwadini eziwu-66. Ufikela kwi-Old Testament naku-New Testament. Mawuqala usindiswa ufikela kulezo semhlala phansi. But as you grow spiritually, not physically, hayi kuba neminyaka ukhona, but as you grow spiritually, uyadlula. Ungalela kodwa Jesus. uyadlula ku-66 books. Awusuka madoda. Uyadlula ku-27 books. Jesus. Awesiyonela. Ikhona kodwa kancane lapho. Sikhuluma ngokukhula, funa sikuseparate kube besinamapeni besiyobhala. There are people asebeneminyaka emsindisweni but bangama-spiritual babies. Jesus. Kukhona abantu abanesikhathi esincane emsindisweni but they are matured spiritually. Jesus. Iperiod abayifikile incane kakhulu, kodwa kwezikamoya bakhule kakhulu. Jesus. Yeah. Kube khona asebeneminyaka kodwa kwezikamoya baba ngabantwana. So umufika-ke, angifisi kwazalana ukukhuluma kade, kodwa uma ufika uyadlula lapho ama-66 books. Into ekwazi ukudlulisa, angithi kuya kwiTestament elisha sidinga ukuba sine-rapture ukuze sishiye leli esilibiza ukuthi lisha. Laleleke la uthini. Ngithi-ke ukuze sikwazi ukuvula emabhukwini awu-66, 39, Old Testament, New Testament, iyodwa into ekwazi ukudlulisa umuntu. Jesus. Bishop umiswe kahle la. It's the revelation. Ku-66 books until uthole isample. Uthi uPaul Mkhawuli ekhuluma ngesample uthi ngaziswa imfihlakalo ngesample. Jesus. Imistry kaNkulunkulu akekho umuntu okwazi ukuqonda imfihlakalo kaNkulunkulu engenaso isample. So ukuze kudlule abakhona isambulo sokuqala uPaul Faith mawuvula u-66 books, you begin to understand ukuthi iBhayibheli linemhlaba emithathu. Hayi ama-testament amabili, linemhlaba emithathu. Kodwa lishola okokuqala mhlawumbe angasasegama ethi iTestament, mhlawumbe kunokusheshwa kune-testament ekaNkulunkulu embalwa. Jesus. Yes. Kune-testamente kulo iBhayibheli, kune-testamente likaNkulunkulu eyodwa. Yes. Kube ne-testamente kaNkulunkulu engumoya. Jesus. Awusamabili manje ama-testament. Jesus. Kusho ukuthi kunabantu abangadibheyitha shonilanga bethi no, ama-testament amabili, but as you grow
lwesithathu, which is Christ. Yingakho uma ufunda iBhayibheli lithi konke kwadalelwa lapha. Jesus. Jesus. Yingakho ngithi emthandazweni wethu asibuze why mafuna nje why bethu impilo why bethu ngithole sami akekho umuntu ozokhonza lesikhathi esisona engenaso isambulo sokuthi uKristu yabona lento yingakho uyawusho ngathi ukhona abancwebekayo esiyoni le ayimayelana nokunqotshwa komuntu kodwa khona abancwebekayo ngoba le ayikho ekutheni ufunde kangakanani concerning the things eziqondana nalento. Jesus. Ngoba le ayikofunda iyangokwaphulwa. Hallelujah. Awukhona bazalwane. Jesus. Bakhona bayifundile futhi abangakutshela kangcono ngalo kodwa abaphulelwe. Jesus. Ngizokwenza very practical example leli esambulo. Uyabona ikhuleka kahle uba nento ethi umbhalo uthi ngeke imvimbo thina sijani laphiliswe. Angisho njalo. Uyabona umbhalo yabo thi into yokuqala le lokudluleke manje uzofika kuKristu qobo ukuze wena uma ugula wena hayi babe wena ugula uma ugula wena hayi abantu begula hayi usothana abakhuluma bagula wena Kuluma. into kwasukulonda isambulo ngalelizwi olifundile Jesus. lokuthi kusho ukuthi ngeyakhe imivimbo mina yabantu mina ngiphilisa. Jesus. Uyabona ke lapho angeke usasuka-ke kuKristu ayikho indawo ongaya kuyo uma uhlabalana emva kwalokho into abenzuka usasuka isambulo uma singaphelele usengasuka Jesus. kulula it's easy. Yazi ukuthi-ke ungabulele uyabantwisa abantu abaphulelwe. Iproblem ukuthi wena uphulelwe Jesus. kuba nzima kuwe. Imisambulo. Right. Lithi nibiza umhlangano. Ngiyacela bazalwane angifuni ukuphuma kule nto ngithenge isikhathi sami sincane kakhulu. Angifuni ukuphuma bishop lento engicela ukuyidlulisa la engcelweni kuba ngiyidlulise la. Amen. Sisesiyoni kunezinto eziwu-3 bamfethu engicela ukuzisho kuwe. Libandla likhona. One, mina personally angingabazi ukuthi uNkulunkulu wakubiza. That's number one. Called. There's no doubt in ukuthi uNkulunkulu wakubiza. Two, there's no doubt in ukuthi uNkulunkulu wakuthuma. Okwesithathu, there's no doubt in ukuthi uNkulunkulu wakugunyaza. There's no doubt in my heart, in my mind, in my spirit that God called you, God sent you, God commissioned you. In the sense bawushasile usibuya la silandelana bothika bathathu. Yabo uyizwe kahle nomfeki asitandeni wena silandela ukuthi sisho ukuthi uNkulunkulu
uqhuma isandla. Aba uqhuma isandla phezu kwesandla. Amen. Ngeke ufike uqhuma isandla bese uqhuma isandla phezu kwesandla. It's impossible. Amen. Ubizizwi phezu kwezwi uqhuma isandla. Amen. Ufunde kuncwadi kaJohn chapter 20. uJesu uthi uNkulunkulu, God has sent me. I think verse 20 no 21 now. Uthi God has sent me. Usethi njengamanje I send you. Oh, amen. Umuntu uyabizwa qala. Mayekade ukubizwa bese yathula. Ungafunda verse 21 mfethu. Ngihlale phansi. Khona uJesu wabuye wathi kubo, ukuthula makube kimina, njengoba uBaba engithume mina, nami ngiyalithuma nina. Kwathi ukuba asho njalo, Bana yabo uqala ukukhuluma ngosent la. Ukhuluma la ibizwa why we are here. Then uNkulunkulu ethi ayiseqeda ukusho njalo usenza kuthiwa commissioner la. Umgunyaza umuntu manje. Ngoba akhona kanye bethu abathunywe bengakhomishwa. Khona bathunywe kodwa commission. Jesus. Baba phuma baqeda church thunywe. Bangayihlalela i-commission. Yes. Ngoba iyahlalela ine-period yayo i-commission. Now usiyahlala. Iyahlalela nje la i-commission. Oh, amen. Funda ke ngomfaith. Verse 22. Yes. Kwathi ukuba asho njalo, wabaphephetha. Oh, okay. Wathi kubo, yamukelani umoya ongcwele. Wayazi ukuthi le journey kunento abazoyidinga lolu hamba bathumayo. Jesus. Wayesiyabaphepheta. Wathi kubo yamukelani umoya ongcwele. That's why sisho njalo umfowethu mashaka phansi ekhanda likaJesu. Amen. Lithi libuthe abantu ingcwelisa ibandla niqoqa abadala. Yabona nawe le bantu ngomfethu. Kona abadala, kona abancane. Amen. Uya. Abasanda kushada bakhona. Jesus. Umakoti baphumile emgoqweni. Bakhona labo babushabalala abapristi. Jesus. Zikhona izikhonzi zikaJehova uNkulunkulu. Hallelujah. Yes. Futhi sibuthile ngempela sonke. My God. Because uNkulunkulu umisa umuntu e-altar lakhe. Jesus. Lapha eSiyoni. Amen. Jesus. Ngiyacela bazalwane bishop yenza ukuthi uzongivala la lento angifisa ukuthi uphume lapha kimi. Alendlela engifisa ukuba benakhona. Sine testament elidala eSiyoni. Noma sine testament elizoba lidala namhlanje. Kodwa before libe lidala singakhumbuzana kafushane leli testament elidala. Jesus. Aw amen. Before libe lidala Ngiyakuzwa. kufanele bishop senze njani? Sikhumbuza lo mfowethu owathunywa uNkulunkulu wakhomishina uNkulunkulu wamemezela kithi wathi sekuzoba nemikhuleko every month. Cilo Jesus. umuzo uthi sibuthelana ini. Jesus. Sakhubeka sakuthana abanye bawubuzanga lo mbuzo. Ba-attenda kwazi kwaba namhlanje. Mhlanje mhlawumbe uzobuyela ekhaya uyophila. Ungani belokhu ngithathe imoto yami ngilokhu ngiphinda ngibuyela kulo mhlaba. What? Uyazi mfowethu sithi
2024 uqala ama-monthly prayer gatherings. I did my own maths, not let me say ngikhuluma ngalo ukubala nje ndawonke. U-2024 ngiyacela ukuthi nje ngiyazi bathanda ukurecord ubhale nje. U-2024 kube nama-monthly gatherings awu-9 iTestament lengikhuluma ngalo manje. Jesus. Abawu-9 and wonke sihlangane bona God said something. Kusho ukuthi uGenesis ulotshiwe ngoba khona into eyenzeka. U-Exodus ulotshiwe ngoba khona into eyenzeka. Jesus. Nasesona likhona iTestament la. Jesus. Ngenzela ukuthi ake sihambe ngeke silokusiyilandelile bamukhize uyiphethe ngisho ekhaya lakho ngesandla. Uthi the first monthly gathering, this is what God said. When I lost 500 rand on the petrol, ngangubhadalela lento. Hey, Kusam. Ngoba kuyingozi ukhipha 500 wehlaba inyuka. Ungazi ukuthi wosuku lokuqala le-monthly gathering kwakuthiwa. Engisiza umuntu-ke ngisuke. Ngoba lezi zinto, the reason why sinodavide namhlanje is because wathi mabenze kwalokho ukuze lokho kwenzeka kungabi into elahlekile. Jesus. Nokuhlangana kwethu for 24 months. 18 monthly prayer gatherings. 18 to 24 months. 2 pre-Passovers. 2 believers convention. You know, and every time I stand, God is saying something. Hallelujah. I want to say to my in total, no matter in what, in total, it's 32 books. Uma ngathombe bhala incwadi selokusaqala ukuhlangana la singaba ney'ncwadi eziwu-32. Why is it not 32? Ma-believers sikhonza ngolwesihlanu, ngomgqibelo sikhonza ekuseni u-2 lo, sikhonza emini u-3 lo, sikhonza ebusuku u-4 lo, sikhonze nangesonto u-5. Kusho ukuthi bakuyi-believers sinama-books awu-5. Ama-believers convention awu-2. Shuthi incwadi eziwu-10 lezo. Uma belodwa abakuhletshwayo. You have 36 books ebizwa kuthiwa i-Mount Zion Scroll. Umuntu angabuza lokhu khuphu i-Mount Zion Scroll bamsikhiphile. Efanele umuntu ube kuthiwa noma ungeke uyibhale phansi kodwa uyibambe enhliziyweni yakho. Befanele uyiphathe njengeBhayibheli senobhaqa ukuthi ake ngirifeye ukuthi kwathiwani. Akukhandwa le-TikTok generation. Yabona ukuthi hayi ungakhulumi kade kukhuluma 3 minutes nje sisiqede le nto ihluke. Akhanda i-TikTok generation. Khandwa abantu beteko likaNkulunkulu. Kuyaxhozwa, kuyalungiswa abantu abazokwazi ukubelana ne-lies ahead. So, une-32 books omfeni osipha yona lapha. Ngomunye wabantu othanda ukubhala. Uyele ngiyobhala ngiyibandla elihle laseGweru. Elathanda njalo ukuhlola bese singayisho nomama. Ziyizo yini? It's personal. I don't know about you. I honestly don't know about you, but ngisuka all the way from Free State. Angizimu zokwenza mawufika. Ngisozwa ukuthi uNkulunkulu uthi ngizocela nawe asondele sizozwa ukuthi uNkulunkulu uthi. Kunento bamfeki
owayikhuluma ngelinye lama-gatherings la ethi-3T, transformed, transfigured, translated. Ukhona nje unomkhumbuzo nakhumbula uthi uba uzitha transcend ikhulunywe last year i-tested ikwi-Mount Zion Scroll leyo nto iyakhulunywa ngo-2025 phakathi nonyama kusokuJune nokuJulayi kuthiwa we must transcend. Ngithe ngafaka why must we transcend? Why must I be transformed? Why must I be translated? Ukhona enye message engicabanga ukuthi uyiposta Bishop ngikhumbula ibandla ngeTestament Mount Zion Scroll engayigage. I don't think angipolitiki bazalwane, I don't think isekhona indawo more ivoice kaNkulunkulu more audible njengasesiswini. Ivoice kaNkulunkulu isazwakala, it's undeniable, isezwakala iphimbo likaNkulunkulu esiyoni. Thanda uNkulunkulu yezwa nawe mawushekho uyakhuluma bona abantu, kodwa uyakhuluma uyakhuluma kumadisi, uyakhuluma nokubana, kodwa ngizizwi kaNkulunkulu imokothi ukhuluma komuntu. Amen. Uthi mayikala la mfiki babushabalala kwakhuluma into la kwathi asibambe inkomo. Yabo thina sikhubekile mamuhle salaleli intshumayelo kodwa izandla zethu ingasukile empondweni. Ngoba uNkulunkulu babushabalala kakhulu kumele ukuba siyazi into siyeke. Sisha noma ikupho umuntu esitranscend, sitranscenda nezandla zethu sempondweni. Jesus. Sitranscenda sisemkhoneni kaNkulunkulu. Jesus. Sitranscenda sikasukile kuJehova uNkulunkulu. Jesus. Sitranscenda bantwana sikazange sakhuphuka sashintsha. Jesus. Silokhu siyineketha uNkulunkulu asibe yimo. Jesus. Wena indawo inebheni asisiyeni impo. Sibabili nje ngoba iyakhulunywa sigibela kule ndawo. Sigibela kala prayer, ama-monthly prayer gatherings, wakhuluma lezi zinto. Sisalomzila apha isandla sakho. Abushabalala. Sabambelele. Ngoba siTestamentini elisha manje. Kodwa sizongena kanjani eTestamentini elisha elithakala lona lingaziwa? Ngoba uJesu uthi umsebenzi weTestament elidala mkhulu. Ngoba wethu uJesu uqobo azwakale sethi yena kulotshiwe Hallelujah. eTestamentini elidala. Reference. uTestamentini elisha ethi kulotshiwe eTestamentini elidala. Nathi sihlangene la umamfekuliyeza manje ngaphambili sekusuka uzokhuluma lento ethi asikwazi ukuya kwiTestament elisha. Angibangwe funa kube khona lento ekuthiwa yini ke isambulo. Asiqonde phela ngalokho esidlule khona kuqala ukuqonda ekuthiweni sibambe kuphi senza kuphi. Kuthiwe behind the veil experience must be. Kuthiwa khona into engale kwesihele. Jesus. Jesus. Sikwafika kodwa silokhu yakhulunywa lento. Ngoba kuthiwa ngale kwesihele uba umshasi okhona umphongolo usubonile yini? Usuhambile baba sikuwafika nawo emphongolo bathu sidakuliwe ngangena. Phongolo kaNkulunkulu.
siyamalazi amasozwana lento engisho la. Funde from verse 17 to 19. Hebrews chapter 6 verse 17. Kulapho-ke uNkulunkulu ethanda kakhulu impela ukubonisa izindlalifa zesethembiso ukungaguquleki kwecebo lakhe. Yebo. Walamula ngesifungo. Walamula ngani? Ngesifungo. Ukuze ngezinto ezimbili ezingenakuguquleka. Okay. uNkulunkulu angekambe amanga ngazo. Yebo. Sibe nenduduzo enamandla. Yebo. Thina esibalekele ekulibambeni ithemba elimiselweyo. Qhubeka. Esinalo njengehange lomphefumulo. Okay. Liqinile. Right. Liqinile. Right. Lingena kokungaphakathi kwesihebe. Awusuku. Mina ngitheko wena usofikile endibulala. Jesus. Sabesikista verse lokugcina. Bishop uphi umfundela ngeEnglish lephathi yokugcina nje. Njengehamba umphefumulo. Liqinile ligxilile. Jesus. Bese lithi lephathi nje behind ingaphakathi kwani kwesibili. Uyafunde umfana. Uthathe kahle uthenze umfisha. Uthathe kahle. Verse 17. Yes, 19 to 19. Now we have this hope. Yes. As a sure and a steadfast anchor of the soul. Yes. It cannot sleep. It cannot break down. Under whoever steps out upon it. A hope that reaches further and enters into the very certainty of the presence within the veil. Amen. Within the what? The The veil. veil. Khona le ethi le ngena ngaphakathi elithi behind the veil. Amen. Lithi ngale kwesenqo ukhona uzalo bekhona lapho ngale kwesenqo. Mamusikhakhani uNkulunkulu ngo-2024 usuke la wakhuluma indaba ukuthi DPT box itholakele. My God. Kwathiwa wonke umuntu akayokhuphula ini amps ube u-60 made ku-40 ukuze uzokwazi ukuthwala izinto. Jesus. Akekho wabuza ukuthi why kumele ngiyikhuphule. Sizodlulela eTestamenteni elisha cela ukushiya lento. Uma ungakazi uyenze leyo nto hamba ukhuphule. Esisesibhedlela emavukini adlulile silethe omunye umzalwane egula asipayilethwe yithi uMamatisi. Wathi abazali bakhe seku-right manje simamze esibhedlela samthatha samhambisa emoto samshiya emadadeni. Sathi sisahleli kwangena ingane ecabanga zazi-30 zilimele engozini yemoto ngapha kuphi Springbok Newcastle. Zilimele ingane ifuna lesikole sabantu abadisabled. The week before that uNkulunkulu wayethe sikwazitha ungayikhiphi ingane yakho ayithandazele manje. Yabona lento ka-DPT box. Jesus. Ngiyakuxoxela ubabhisi wena. Ugeze ukuthi umhamba uyikhulekele ingane yakho esikoleni. Uzosibiza sizoyinwaba. Usathela uphumile. Uphumelezwa manje. Mission kodwa lesi-scroll ekuthiwa i-Mount Zion scroll yenzele lo yokuthi usathane ethehlelile kube ukuthi uNkulunkulu usekukhulumile ngaphambilini ukuze kabi khona oyedwa la phakathi kwethu ozothi uNkulunkulu akakushoyo. Amen. uNkulunkulu ukhulumile ebazalwaneni
Uma mfake ekhuluma nge-kingdom of God. Ukuthi umuntu onengelosi bahlangana. Ukhona into abayixoxa emzimbeni namhlanje. Kodwa ukuthi umzalwane la ubeyo-attenda, umzalwane nje wethu simthanda ubeyo-attenda business seminar. Bayafundiswa lapha uJohn Mfikontezana enkulu. Bayafundiswa lapha ukuya nento ethi kuthiwa manje umuntu ozoqala ibhizinisi manje somela vaccine manje. It's becoming compulsory for anybody who has registered a business manje. Faqala ba compulsory for vaccine. Kunento ezayo. Njobiza uNkulunkulu naye uhambe ngaphambili to prepare ibandla lakho uNkulunkulu. Ukuze makufika leso sikhathi wonke umuntu uzodonsa isiqholo sakhe. Kwashiya ukuthi sizosinda kunezinto ezokuba yiqhuma labakithi ziwisi into kaNkulunkulu. Kodwa sikhuphula lehlangana kwethu ukukhuphula. Sikhuphula lamandla. Alapha kwi-DPD box. So that when that time comes, ukuthi sizokwazi ukula. Amen basabana. Hallelujah. What's my faith? Ukhulumela ngo-2024 mamloni kwakhulunywa ngama-faith awu-4 types of faith. Ukhumbule msabaleni siyakhumbuzana manje. Ngoba asikwazi ukungena kule Testament ngoba ufuna ukuhlala nekethi washi. Kwathiwa ngama-faith awu-4 kwakuthiwa kukhona boyifunde ekhaya 1 Corinthians chapter 1 ufunde from verse 18 now. Uyifunde nje uweshe uzofika verse 31 usekhaya. 1 Corinthians chapter 1 from verse 18. Lithi abanye bathi bafuna ini babushabalala. Bafuna isibonakaliso amaJuda. Jewish faith. Lezi ntsuku zokutshela msamana baningi abantu abangenaso isitolo bazoduka. Jesus. Ngiyaqinisekisa uNkulunkulu baningi abantu abangenaso lesi sitolo abazoduka. Wayisho njalo babushabalala. Uyabona mhlanje sibhekane nesimo lungakhuluma sishonisa ungakambonisi sign. Uyazi mboneni mfike nkathi mbuka enye into lapha ku-YouTube kwakho. Kona ngisengahleke ngihedwa kathi madoda uhlolo. The end time revelation. Iyona kuphela ngoba ku-YouTube. Iyona kuphela namavuza amaningi. Bafuna isibonakaliso. Kuzo zonke intshumayelo ezifakiwe zasesiyoni iyona kuphela namavuza amaningi. Waleke nje into ezathiwa end time prophecy, i-revelation. Bafuna umuntu uboneni lefanele siyazi nathi. Beza abantu bembondelela befuna ukuvyuka. Yayizwa i-Jewish faith. People will look. Namhlanje everyone olandelwa kangcono umshabalala ophethe Greek faith. How well can you present the message? Now, we learn that we mix and script, the Hebrew, even well presented. So, I'm a Greek faith. Jesus. Who was to put a Roman Catholic faith was to attain as it's an apostolic faith. So I told and they all call out but we see our father fair washo ukuthi ngaphethe
Mount Zion strong. Khona omunye naye ukusizwa inkosi kwile yakhe wathi mama sikuwe because ujinja uhlanganise nogarlic naniphuza mhlawumbe sobangcono kwi-level yakho izwe kwi-level yakhe kwasho ukuthi naso ngathola i-apostolic faith nangiredi mamlweni ukhona nangiredi bani uma ngihamba ngiyekeni ngihambe ubani uKristu Jesu. Jesus. I was not afraid. Kwathiwa kwakhona abasho kwathiwa ake sibhekane nokufa manje. Ukhele nakho nakubuke. Yes, ngibona ukuthi impilani nomuhambo lwami noNkulunkulu liyakhathwa short. Kwasho ukuthi isambulo isona sangonda. Kwathi ukhona uthakekhona sasisenkonzo la ikhona uPhuthule ngani ngasisho ngamandla amfethu ngathi ngiyokhonza ngathi ngisamile phoseni ngangifuna kumele siyes ngishaye phansi ngathi ngibile nje kanjalo ngikhonza ngani ukuthi si uliqipha kabuhlungu wayikhona uPhuthule ngani kodwa yodwa into eyakwazi ukumlonda abantwana Jesus. isikroll zokusiza mkhaba Jesus. zokulekelela isikroll esangisiza. Oh yes. Kwasho ukuthi kwezinye amaminithi akhuluma ngoba kwathiwa lapha esiyoni kodwa ukhona umuntu mfunda siyakuTestament ngizokhuluma ngiyazi ngizokhuluma sanikezwe sikwenye yeyincwadi masiclose babushabalala kwathiwa izwi kaNkulunkulu amaminithi omhlangano. Oh Jesus. Sasina Hallelujah. asuke noshomini nathi bebe amaminithi omhlangano. Jesus. Bafuna into babushabalala kwathiwa iKoran la ngikhuluma ngeTestament kwathiwa kwashaya iKoran nesibili yonke lento elotshela bakekho edibete ngoba kwakula abantu abashala phansi ukuthi manje ayikuba bathomiswe kwakala bashala phansi. Jesus. Impilo sethu sipredestined siordained sabizwa ngasephakadeni. Jesus. Amankulunkulu bazalwane uthomula umama akumkhongela uthomula umama kini yawathi senayinqumo uyinquma lento lithi mina hayi uthi nayinqumo uyinquma lento uthi ngempela ngikhetha ukufa wathi madisa ungashiya uthi mina usemncane washiya unkosikazi ney'ngane kusho ukuthi angisuke yozama imizamo yokuphila usemngafa ngisho kwi-level yakhe akoningi una 66 books akonanga bazalwane akonanga kwasho ukuthi bakuhlatshwayo kukhona yakhulunywa uNkulunkulu khona lapho esilo nje kwathiwa ngethikilo wathi sizomemezela into lapha encwadini yesenzo ethi iy'nqumo ezanqunywa ngamalunga ebandla eJerusalema ukuba zenziwe njani zigcine. Kwasho ukuthi wathi wanquma kukhona igama lokugcina lithi lento inqumile funa wenze njani manje uyigcine. Yes. Uthe wena usubanga ngodokotela bathi igcineke. Jesus. Asindlela ukubona uzoyigcina ngokuthi kudedele ukugula. Kodwa kulula nomjalo ukuthi mina ngibona until ekisema nje ngani wena ufuna ukuthi ngihamseni ekisema nje ngani amen. Jesus. Kwathiwa eSiyoni it's an assembly point ilasihlala khona noNkulunkulu. Amen. Sizilele nathi la kuzohlala noNkulunkulu. Ukhona into engicina ngayo ngisukela mfikini kakhulu lento ithi my today it's God's yesterday. Ngiphila kwiqanje lami eliyizolo likaNkulunkulu. Osomfethu sizongena kuTestament elisha. Ingozi kakhulu kuya kuTestament elisha, iTestament elidala
uthi lebuhlungu bashabalala kulensuku abathi iTestament elidala alikaze abasebenzi Jesus. kodwa ba ready for the new They have no reference. Testament. Abafuna bazoqinisekisa mina lento khona uNkulunkulu la eyethu sonke lesinye. Ikholwe ungayiquestion ikholwe uthi umfeki kwayela kuTestament la uthi umfeki we need the faith uthi we need the truth uthi uNkulunkulu isekela imisiwe ekukholweni nasekhazimweni kaNkulunkulu nathi wasela kuzokhulisa ukukholwa kwethu iyona uNkulunkulu asibizela kuzokhulisa ukukholwa woza nomfeki kwethu ukuze masiphuma lapha kuhlekwayo ingabi ama-written words kodwa kube nesenzo kule uNkulunkulu ayikhulumayo amen woza nomfeki